Wow, Jesus, Nespamano.
Isikhathi sethu ke bangcwele sesingemuva kakhulu sesiya gijima sisebenza kakhulu gijima mase sangena kule nkundla sizawucela ukuthi siphakame bese kuthi ubaba sihlonipha umzuzwana nje ubaba uchairman ubaba uJim Velase sihlonipha abazalwane bethu abadlulile emhlabeni amen. Sihlangene ubaba uReverend Dendo bese umuntu ozosithandazela ubaba uMgobhozi ekuthuleni ukhona baba uMgobhozi khona usakho ukhona ulanga phakathi asikwazi ke ukulinda siyawucela ubaba uNtuli eDamaseko asikhulekele lapha emasiqeda uNkosi sihlangane yosikhulu sesikhulekela umthandazo omkhulu uzothandaza ubaba uNtuli umthandazo omkhulu so usholo ubaba vice chairman umthandazo omkhulu bese kuthi ke imithetho elishumi masivuka lapho ubaba uMngameli uyobe seyithatha amen asiphakame ke bancane
Isithombe sibazwela mfanekiso walutho sezulwini phezulu nosemhlabeni phansi nosemanzini ngaphansi komhlaba. Amen, amen, amen. Oh, amen. Amen. Phathi ngezigama kaJehova uNkulunkulu wakho uJehova kalelo phatha ngezigama lakhe khumbula usuku leSabatha ulungcelise. Izinsuku eziyisithupha usebenza wenze wonke umsebenzi wakho kepha usuku lesikhombisa labo iSabatha kaJehova uNkulunkulu wakho awusebenza umsebenzi ngalo wena nendodana yakho nendakazi yakho inceke yakho incekazi yakho inkabi yakho imbongolo yakho nokunye kamakhelwane wakho. Ngezinsuku eziyisithupha uJehova wenza izulu nomhlaba nolwandle nakho konke okukho waphumula ngosuku lesikhombisa ngalokho uJehova kusisa usuku leSabatha walungcelisa. Yasayisha lonyaka izinsuku zakho zibe zinhle ezweni Jehova uNkulunkulu wakho akunika lona. Ungabulali. Amen.
ngoba uNkulunkulu uzebandisile sakwe sehlelweni kuzenza abantu bayamakude inkosi lapha ekwalithuku Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. Abazali abaningi bangena sizobanika ngena u-3 minutes ubaba uNdlovu evungazela ukuze bahlale phansi siyasebenza manje. Baba uNdlovu ama-minute amabili nje silindele abazali bahlale phansi. abanceleke bantu Ongena manje. awuba